iphutha lethu sonke mangibingelele i-leadership iqala nge-leadership ye-alliance yonke kodwa ke ngiyathanda ukuqala ngomthiya njengoconvener we-ANC lapha eMusadladla region. Siyabonga kakhulu Mthiya, siyapledge i-support kulo msebenzi oappointele wona kanye nayo yonke i-collective enayo ku-PTT, ku-RTT lapha eMusadladla. Ngiyathanda ukuya ku-alliance iSANCO. Ngiqale njengokumeleleka kwayo njengoba kade bethuliwe uSANCO la ku-province la kubhalwe omunye umuntu, kodwa ngiyazi ukuthi abange kusaba njalo kube nenguquko. Ngidlule ngiye kwaKhosatu, ngidlule ngiye ku-SACP ukulandelana kweyikhulume ekade sikhuluma phambilini. Ngibonge kakhulu leadership ukuthi nithathe isikhathi senu nani ngokumenya uMthiya ngakwazi ukukhanda isikhathi ukuthi nibe khona kulo mcimbi. Siyabonga kakhulu nenkulumo ezethuliwe ngendlela ekhethekile nomyalezo okhethekile owakhiwe ukucophelela wedlulela kuthina sonke kulolu suku olubalulekile luka-Comrade uRholihlahla Nelson Mandela. So Comrade Linda, sizwele sijabulile ukuzwa ukuthi akukho ukubindeka manikhuluma nge-ANC nobudlelwano benu nge-ANC noComrade uMakhulukhulu uLindani kanjalo noComrade uMdavi mayikhuluma iqhamuka ku-SACP. Kodwa ke ngizobuye ngethi yothi qabuqabu ngo-SACP ngendaba ey'khona ezaziwayo. Ngiyathanda ukubingelela amakhansela, wonke amakhansela ethu kwa-ANC. Ngiyabona wona ukuthi asemancane lokho ehla nje ngenamba okusho ukuthi angangomsebenzi esawenza ngo-2021. Akuyona-ke i-African National Congress lekufanelanga namakhansela bemaningi, iy'hlalo zibe ningi ey'phethwe u-ANC. Baningi abantu abafuna ukuba amakhansela e-ANC bamelele le nhlangano laphaya kwamasipala. So kodwa-ke siyajabula kakhulu ukuthi maningi amakhansela akhona from amawadi ahlukene, awamawadi kanye nama-PR njengokulandelana kwawo. Ngeke ngisabala ngayedwa umuntu nama-veterans omkhonto wesizwe neSASCO. Kade kukhona i-youth league laphaya, anganoma isekhona isekhona i-youth league etha youth league etha. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi ne-Women's League ikhona ngoba nangu Comrade uSilondile uthuniwe ngambona esukuma ngenyawo waze wawushiya umhlabathi wafika phezulu. Siyabonga kakhulu Comrade Silondile nawo wonke amakhosikazi akhona. Ngiyabona ukuthi khona namalungu omphakathi nje ayithandayo nayisekelayo i-African National Congress namukelekile nonke. Nikhona ngempela? Isekela ngempela i-ANC. Ngizoyivotela futhi ngonyaka ozayo. Izindaba ezihle kabi lezo baholi.
ukuthi bahola inhlangano ezovotela ngonyaka ozayo. Ngiboneke lezikhulu zomnyango kaHealth la ngibone ngama-epaulets ukuthi lo mcimbi uhloniphekile ngoba khona abantu aba-professional. Wabonile namaphoyisa la ngaphandle. Ngiyabonga ukuthi abekhona mina uminister wamaphoyisa kodwa uselivini. Kodwa siyabonga kakhulu. Namhlanje comrades angiqale ngokuthi kunomyalezo esiwutholile la etafuleni uqhamuka comrade uMvuseni ethi uyacela ukuthi sisho ukuthi sekukhona umyalezo ongemuhle kaMama Nozipho Zungu olapha eMhlathuze osishiyile namhlanje kuseni. Kuyizindaba ke ezingemnandi zokushiwa omunye wamalungu aqavile alenhlangano sikuyona. Uma nje singabhekisa amakhanda phansi noma ngabe sisahleli khona lapho nje sibhekisa amakhanda ukumhlonipha uMama Nozipho Zungu. Siyabonga. Ikhona into ebisho madanga lapha ngayijabulela ngabona umuntu othiwa uMasebhabhi. Sawubona Masebhabhi. Ngitangubingelele nje ngoba cha igama lakho alimnandi lifana nesopho. Masebhabhi. Siyabonga kakhulu. Angalibale ukubingelela ngokukhethekile umfundisi uLuvuna njengochaplain we-ANC the province. Siyabonga ukuthi umfundisi uLuvuna ajwayelekile mefake i-t-shirt ngqo engasayishebena lutho injengoba enjalo. Manje sijabula kakhulu umfundisi ukubona ukuthi kanti bakhethelana ukuthi bo-chaplain wawuvele ukhona abazamanga ukucinga nje. Siyajabula ukuthi ube nathi kulo mcimbi. Ngiyathanda nje ukusho ukuthi ekuqaleni ngigqoke nje i-overall ngoba kade ngisemsebenzini lo ka-ANC. Angigqokile i-camouflage ngoba anginayo i-camouflage. Futhi-ke angiphethe sibhamu. Ngiphethe nje i-iPad nalamaphepha engizowasebenzisa futhi nabo bonke laba balapha etafuleni ngingababukisisa emaphaketheni akekho ophethe isibhamu ngoba semcimbini nje womphakathi kahle. Kubalulekile ukuthi sihloniphe umphakathi ngaleyo ndlela. Lo mcimbi esikuwo umcimbi ukuhlonipha, ukuhalalisa nokuqhakambisa usuku lomhla ka-18 July njengoba sazi ukuthi usuku lolu okwazalwa ngalo omunye weyingqalabutho eziye zaba eyiqavile kakhulu neyivelele emzabalazweni wenkululeko walapha eNingizimu Afrika ukukhulula abantu ikakhulukazi abantu abamnyama ekugqilazekeni kwama-decades amaningi begqilazwe umbuso wobandlululo, umbuso obuqhoqhotshelwe abamhlophe besiqhoqhobele ngaphezulu nangaphansi kwey'nyawo nasemaceleni beqhoqhobele bemi phezu kwethu ngencindezelo. uNelson Mandela uRholihlahla akuyena owaqala umzabalazo wenkululeko, kodwa uthe uma efika naye efaka igxalaba kulo mzabalazo esamncane ekhula kuze kube mhla esishiya emhlabeni, kwabuya ey'ngqondweni zethu sonke eNingizimu Afrika ukuthi lo muntu osedlondlobele kangaka wagqama kangaka wabamba iqhaza wafaka igxalaba elikhulu kangaka lagqama kangaka
emzabalazweni wenkululeko wazalwa ngomhla ka-18 July 1918. Ukuhamba kwesikhathi usuku lolu eNingizimu Afrika oluye lwaziswa kakhulu, kwase kuthiwa aluhlonishwe lolu suku, luhlonishwe futhi luqanyiswe ngama-activities ahlukehlukene ahambisana nemisebenzi uNelson Rolihlahla Mandela agcine aziswa ngayo eNingizimu Afrika. Kutheke masiyenza lento lapha eNingizimu Afrika, abanye kwezindawo emhlabeni wonke kwazi kwangenelela ngisho i-United Nations, inhlangano yezizwe, yakuvuma lokhu ukuthi uNelson Rolihlahla Mandela akuyena umuntu waseNingizimu Afrika kuphela, uyi-citizen yomhlaba wonke. Bakuvuma bakuqopha umhla ka-18 ke July yonke iminyaka, umhlaba nje wonke uyaligubha lolu suku. Akuthina sodwa lapha kuleli tende senza lokho, yonke eNingizimu Afrika nakwezinye ingxenye zomhlaba kumi kanjalo. So namunyaka ozayo sokwenza nangomnyaka ey'ndaweni ezehlukehlukene. Silapha ke eDumsani Makhaya namhlanje kulesi sport field esikuso ukuzohalalisa nokugqamisa usuku lwalesihlabane sakithi eNingizimu Afrika esiye savelela umhlaba wonke kanjalo naseNingizimu Afrika. He is our hero. He is our international icon, uTata Nelson Rolihlahla Mandela. We know today ukuthi sijoyina abanye njengoba sengishilo, akuthina sodwa esimcimbini onjengalo, kodwa bakhona nabanye kwezinye indawo. Ngisakhuluma nje ngendaba yama-camouflage, comrades, neighbor. Ngiyathanda nje ukumention ukuthi i-ANC ezabalazile kwathi ezingeni elithize lomzabalazo ya-appointa ama-generals amnyama ukuthi nathi njengabantu abamnyama sibe nama-generals empini, kusho ukuthi ku-army kanjalo nasemaphoyiseni. Ngesikhathi sizabalaza wonke ama-generals empini kanye nasemaphoyiseni ayemhlophe, uma uba ugeneral uma kwake kwenzeka sesakhohlwa ukuthi ubani kahamba wakwaba ugeneral emnyama ngesikhathi sobandlululo. Sazi abantu bakithi abamnyama. Manje ngiyathanda nje ukuthatha leli thuba ngiyiqhakambise lento yokuthi ama-generals ethu emaphoyiseni nasempini, leli thuba elavezwa yi-African National Congress bangaligxobi ngenyawo, ngoba lifike ngegazi, lifike ngesithukuthuku. Abanye kwakufanele ukuthi bagqoke lama-camouflage, bagqoke lezi mendlela zama-generals, basheshe bahamba ey'meni ezibuhlungu bezabalazela ukuthi lenkululeko siyithole. Ngakho-ke bawuphathe kahle lo mcimbi, bawuhloniphe lo mcimbi, bayihloniphe lezi y'khundla ngendlela okwakuhloswe ngayo ngesikhathi silwela lenkululeko nangemva kwayo inkululeko. Earlier on sambile saya ey'ndaweni ezahlukehlukene ekake ingwelezane noma ezakhela ingwelezane, ikakhulukazi lapha eBomvini besikhona la amanye ama-comrades alidayo. Kune-crash lapha okuthiwa i-crash yaseBomvini eholo uMamCebile Myeni, esiye safika sathatha isikhathi u-67 minutes siyipenda senzela ukuthi ibukeke kangcono kunendlela ebibukeka ngayo, ngokuyalelwa-ke akade behlela lolu hlelo.
Ngocela nje mthiya ukuthi uma kungaphelanga ukupenda kubuyelwe lapha kuyoqedelwa ukupenda ngethuba elinye elingavela, kodwa ke singenile nangaphakathi. Ngaphakathi akubukeki kahle ma-comrades, phansi kunama-tiles kodwa udonga alubukeki kahle, luhwabhekile. Phezulu iroof iyavuza, noma singapenda-ke kube kuhle ngaphandle kodwa manje izulu kuzovuza ngaphakathi, kube kupendiwe ngaphandle. Akuhambi-ke kahle uma kunjalo ngoba laphaya ufunda iy'ngane zabantu abamnyama, iy'ngane zomphakathi wakithi, okungeke kwahambisana ney'nhloso zikatata uNelson Rolihlahla Mandela ey'hlose ukuthi ama-building anjengalawa akuleya crash kube khona nokho ukubukeka. Manje-ke ngiyacela ukuthi sisonke comrades, yonke leadership ye-alliance iledwa i-ANC, siyibophezele ekutheni sizobheka loya mcimbi waleya crash, ngoba emva kokuyipenda akhona amahloni uma ungena ngaphakathi ubona ukuthi kuvuza kangakanani. Angiboni ukuthi singahluleka uma siqonde ubulungiso, siyifune into ukuthi ilunge, siyile leadership ekhona, ukhona nawe umfundisi Luvuno, ukuthi singahluleka ukubuyela laphaya esikhathini esingeside senze ubulungiswa, ngoba siyazi ukuthi kufanele senzeni uma sihlangana nezimo ezinjengalezi. Angakhona amanye ama-crash kwezindawo kodwa ngoba sesizesaya lapha asingezi ngathi asibonanga, bese siyadlula siyopenda kwenye indawo singasenzanga ubulungiso. Ushilo uNxumalo lapho ukuthi ubukeka kahle, wayincoma nje umuntu athi muhle futhi ubukeka kahle, ukuthi-ke sithola into engakanani eWard 28, ke sithola into engakanani eWard 28. Sibuye saya-ke le phezulu kwakunongoleza sanikezela ngetango lapha uJojo ngonxa yokuthi kusoleka amanzi endaweni. Kanjalo kukhona nezihlalo zokunikela, khona ney'pantshi zokulala ukuthi abakudingayo abahlelekile banikezwe khona ngendlela okungenzeka ngayo. Zonke-ke lezi zenzo ziyizenzo ey'hambisana nosuku la khona sigubha lo mcimbi we-birthday kaMandela, kodwa siwugubha ngezinto ey'kwazi ukubambeka ezidluliselwa kulabo abadingayo, kungaba amaphasela okudla, kungaba noma yikuphi okunye esingakwazi ukwenza. Manje-ke egameni-ke lethu sonke esila, asishaye izandla sihalalisele lolu suku lukaNelson Mandela, sithi it's a celebration and happy birthday tata. Siyakhumbula lapho khona nezenzo zakho kanye neligasi yakho. Halala Nelson Mandela, halala. Halala Nelson Mandela, halala. Thank you very much.